awusukaneni madoda igama ngobhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini umfana omncane abhoqabhoqa imizi abafakazana ngotholo lodwa likametshise bathi thiruza ngihamna ngilifica insimini bathi uxamuxakile kusazoshoba kusangenzeka noma yini uma favuke njengedanga bala madoda awusukaneni madoda kukhona bathi sengafa khona bathi sengiboshiwe khona bathi hey King Bhaka usekakhona manje namhlanje ke angizili kuzokwenza into eziningi namhlanje namhlanje into engizoyenza ngizophendula imibuzo namhlanje angizili kuzokwenza into eziningi cha namhlanje nje ngizele imibuzo nje ukuthi yilo naloyo ohalela ukungibuza uzobhala mase ngiyaphendula mina ezinge liphezulu namhlanje wena uzobhala ngiyambona umvuselelo nangiya ethi King Bhaka nangiya usamkele lithiwe ethi hi King heshe ngalomzuzu ngithi heshe mpimo yeah nangiya uzama kaNdaba omuhle uthi yes ngiyambona uzama kamuhle konakele sukaneni madoda ngizophendula imibuzo namhlanje basangibongela impela lapha nangi ubona ikhombokazi ngoba uthi qawe lami nangu uNtuthuko Mkhize uthi King Bhaka hayi sengikhona abafethu nangu uSimonyo Dlamini ngizophendula imibuzo kodwa before ngiphendule imibuzo ake ngiqale ngicacise lento angikhathali omunye umuntu angayibeya kanjani ngikhathali uyabona bengabe abazali bakho bafike bathandana balobulana bagcina bengashadanga baze bashona ukuthi bashone bexabana or bengaxabani okusala yabazali bakho uma wena ufuna izibusiso kumele amaphutha abazali uwalungise ngeke ngeza nje enye inyanga ithi ukushadisa abazali akuwona umsebenzi wengane lokho ngithi mina kuwena as long as kwabazali bakho amaphutha abo ungakwazi ukubalungisa ukuze uthole izibusiso ziyantshontshwa ngenkathi wena ubashadisa abazali mhlambe abakomalume kade bengasazwani nabakababa ngenkathi ubashadisa wena usuku uhlanganisa idalwa ezikhiphe wena ebezingasazwane besezilwa wena uyayihlanganisa ukuthi phansi ngokulwa amaphutha kababa aweze komalume ngiyamxolisela njengoba ngiyingane yakhe ngiyamlungisela khululani inhliziyo komalume khululani inhliziyo ekhaya senzeni ke thina siphumelele ngokubambisana ngoba vele nje ngiyikhona mina kuhlangene abako idala zakomalume nedala zekhaya akuthi uma ngabe kade abazali bengazwani mawufika wena ngane nawe ufika ubahlukanise ngoba igcineni abazali bakho bobabili mawuyingane awuyithengi impi yabazali ongcono uyathula ukuze abakababa bangali nawe nabakamama uthule ujabule babekuthanda bobabili ngoba uyingane yabo ngokushintsha lokho yabo ngizwileke inyanga yase Maritzburg engihloniphayo lapha ya ithe ukugeja kodwa I wish ukuthi ngelinye ilanga ngiyokhuluma nayo ngoba nayo isuka ibeka ngokombono and kubalekile lezi zinto siziqinisekise singasho ukuthi usiko luthi umbono umuntu acacise ukuthi mina ngithi umbono ukuze sikwazi isizwe ukuthi esingayizwa into eyishoyo sikwazi ukuba protected angakhulunye ngathi kusho usiko kusuke kuwumbono yabo so nami njengoba ngitshela kanje ngikutshela mina into engiphilisayo ngenkathi wena ubahlanganisa abantu abawu2 abaxabanayo behlangana bezwana behlanganiswa wena bazomncoma ngisho noma sebesethunini bethi buka ingane yethu into esenzela yona izibusiso lapho zizoza siphinda phindekile kuwena yabo ngithi ngicacise nje leyo ndaba leyo bese ngiyaphinda futhi ngicela ukucacisa futhi nale yommeli lo vele waboshwa lapha enkantolo ummeli lo ophethe icala ekhuluma ngoSenzo Meyiwa lalamadoda ayisihlanu asulelwa ngecala cha asikhulumeni iqiniso madoda mina akangishoni le nale futhi mina ngikhuluma ngaphandle kokusaba nokusabseka khona amaqiniso nje ngifuna niwezwe namhlanje ummeli vele bebizwe court wangaya inkantolo nje iyodwa yahlolisha abafethu lokho bafethu ifuna indlela esiphethwe ngayo into engeke silale isivukisa ishintshe inkantolo mayithe fika ecourt kumele ufike wangafika enkantolo ukuthi ummeli upresident uKing Bhaka uyinyanga ubani wangafika inkantolo ikhipha iwarrant of arrest in fact umuntu kusuke kufanele aboshwe ngaleso sikhathi ephume ngaso iwarrant of arrest
funa nje mangabe ithola inkantolo ithunyelwa epolice station amaphoyisa kumele aphume uma ewenza umsebenzi kumele aphume ahamba ekobopha kodwa ngokuthi amaphoyisa sometimes ayazwelana sometimes abuye afuna ukuthi nawo umsebenzi wawo awenze kodwa ngenhliziyo ecabangela ngoba uadvocate anqena ukuvela yombamba ambophe ngomthetho nje kwakumele ahamba ekombopha mina ngikhuluma iqiniso la angithengiwa ngezile lutho yabo uma ngabe ke manje uadvocate ke usemeli icala eliserious sonke futhi esilibhekile ngoba sonke sinako lokho ukuthi laba bantu bayasulelwa even nami myself vele mina ke ngiyazi ukuthi vele laba bantu basazophuma inkantolo sazabathola bengenalo icala yabo ngokuthi ummeli usemeli icala elibucayi yabo osomathuba ke ngoba lento osomathuba bafiki ihlala ikhona osomathuba sebebona intuba ukuthi singamehlisa kanjani isithunzi yabo sebethi abahambe bekombopha ke kodwa indlela abambophe ngayo wrong akuboshwa kanje akuboshwa wrong indlela abambophe ngayo number 1 inkantolo likhona ijudge noma lingekho iyahlonishwa ecourtroom yingakho uma ungena ecourtroom ungena bese uyabhawa ecourtroom likhona ijudge noma lingekho bese inkosi yenkantolo bese iyahlonishwa ijudge lelo ke bafethu masingakhuluma ngalezi zinto bafethu afaye phela siphenduka amahlaya funa sikhuluma into eziright yabo ukuthi bangene endaweni ehlonishwayo endaweni engcwele kwaphela inkantolo indawo engcwele indawo ethatha inqumo enzima bavele bazoqhakathisa umuntu behlise isithunzi senkantolo ke lapho basihlisileke baphinda futhi bazama ukwehlisa isithunzi salomuntu sommeli kanti aba understand ukuthi ummeli abamehlisi bamnikeza ipower more ngoba nomuntu okade ngalilandeli lacala kodwa after leya incident uyalilandela manje lo yammeli uyintshontshile inhliziyo untshontshe ngishe yami mina ka very honest indlela aboshwe ngayo uyintshontsile inhliziyo yami ngathi noma kuthiwa wayekade engayanga enkantolo vele bekumele aboshwe kodwa hayi kanje bophumule enkantolo kusasa kobe kuthiwa sihloniphe inkantolo kade iphithizela kanje ayenziwa lento akaboshwe umuntu kanje kodwa umuntu bengabe ngazange awuhloniphe umyalelo wenkantolo cha yena uyaboshwa nami impela ngase nje ngawuhloniphi ngangena ekhindi makuthiwe King Bhaka afika next week Monday ecourt kufuna ngiye mangayanga senguphulile bangabe senguphulile ngizolanda mangalandwanga kungaba amaphoyisa ayangicabangela naye kummeli akufanele kaloku ethi nani ngangilanda ingane ngoJanuary ngoba besho njalo futhi manje uyabo amandla akhe kwaphela amandla akhe nayo owenza amaphoyisa amhlonipha ukuthi singavele siyomlanda ake sidrayise silo sithi sizalandela siyalazi iqiniso baningi vele amacala abantu ngabe kade baboshwa la ngaphandle abaqhekezile nabahlukumeza imndeni nabashaya abantu thothi amaphoyisa wamlanda yabo amaphoyisa asuke nawe ekusebenza inhliziyo kuwona kanti bengabe yakwi training ayatshela ukuthi ngingasebenza inhliziyo akusebenzi umthetho yabo so bengithi angiyithinte leyo mmeli ukuthi akaboshwe akulona iphutha leliya futhi hayi ukuthi into ekhandiwe ukuthi ifuneka abo cha uboshwe ngoba kayanga kodwa indlela aboshwe ngayo dizimali wrong yabo le yanto yenze mina ngamsupporta lo yammeli yenze ngamsupporta mina yabo sengimjahe kabi nje aphindele lapha ngoba ngithanda isibindi sakhe yabo kodwa next time naye bebizwe inkantolo akoya yabo ngeke silokhu thina sisupporta yena ngoba eboshwe wrong naye futhi enza ngamabomu akoya nje enkantolo abeke istory sakhe but ngithandile igcinile indlela kade sihamba ngayo mina akangishoni lena le bafethu ngihlale ngizokhuluma nje iqiniso uyabo ngikhale ukuphendula imibuzo abantu bangibuze noma ingane ake ngiphendule ngemali yami engiyipostile ngiyabona abantu abaningi ibalimazile enhlizweni le yamali engiyipostile cha bafethu bahlala abantu benikezwa ama present izimbali bayiposte banikezwe izimali zifakwe embalini uthola imali ifakwe embalini bayiposte uyabo kuyambeswa kufakwe imali basicine ngamavideo la kufakwe imali umuntu embeswa uyabo asicine ngamavideo kunikezwe imali kuvezwe imali yabo umuntu ekhoma yabo umuntu athengelwe imoto indoda yakhe siqinwe sivezelwe imoto umuntu athengelwe zona umuntu uyahamba uyakolotsholwa siyakhonjiswa sibani banange lotshola kwaze kwamnandi nani uyabo umuntu uthenga izinto ezintsha uyasiqina umuntu ufaka imakeup uyasiqina ngemakeup yakhe ufuna simbothe muhle kanjani bemakeup ile yabo
La social media bafethu kuyaxinwana. Asikhulumeni iqiniso nje. Umehluko asixinani ngendlela elinganayo. Uyabo? Nawe ola ku social media nje ulana nje bakhona obaxinayo. Akekho umuntu ongakaze aqine umuntu la emxina ngokumkhombisa okuhle okwenzekile nani. Kuyaxinwana la. Once waqala wafaka ipost washo something kwiwall yakho noma yini yakho khona baxinayo. Kuyaxinwana la. So angathi ke thina bengabe sinikezwa ama present ngoba phela leya mali ifuna ngibe honest leya mali angiyange ebank ngakhipha imali uyabo mina ngisize umuntu. It's a pity because asikwazi ukusho abantu abasuke besinikele la madoda la. Mina ngisiza umuntu owafika la zivale ngoba asikwazi ukubaveza mabefuna usizo ngayivula into zakhe yabo wawuthola imisebenzi yamali enkulu engangize ngisho kuleyo msebenzi ayitholile wasezongipha u10%. Usungabala ke nawe ukuthi leya mali if ku10% ngizonikwa umuntu oyedwa futhi beyishaye emalini leyo muntu uyabo ngokuthi nami present yami yokuthi ngisebenzile ngiyajabula ke nabakwazi ngajabula phela kade nginyoni mina ngizongajabula mina bengabe ngiphiwe into njengoba ngijabula ke namanje sengiyaveza umehluko angikwazi ukusho nginikwe usibani le mali angikwazi kodwa ukujabula ngize ngingqike nayo kungenza inhliziyo yami ithi cosololo naye lo ngiphile uyabona ukuthi hey yazi yajabula iking uyophinda ngiphe futhi ngoba phela umuntu mangabe umnikeza into umupha bese ekhombisa uku-appreciate yabo sengayithatha ke mina ngiyoyifaka ebank iyohlangana vele nemali yami kodwa bengeke ngivele ngisuke ngebank ngiyo-withdraw ngigona imali le efike ngisikhwama yabo ize kumina yabo so akekho umuntu ongathi angingajabuli bengijabula lapha yana futhi mangafike ngisangajabula futhi mangase futhi ngiphinde ngoba khona ongithembisa imoto wathi uzongithengela imoto enzima kakhulu ngiyophinde ngijabule futhi umehluko ngiyovumelana naye ukuthi ngiyisho ngiphiwe yena or ingasho better no keep it low I will do that kodwa ukujabula bengabe unikezwe into kubalekile ngoba kusho ukuthi kuyasetshenzwa yabo bengakhokhelwa cha yona inkokhelo bengibongwa ngaleya nyoko yabo kwaukuthi babonga ubastard ke vele into eyafundisa abantu ukuchoma phela ukuchoma into eyafika nathi yabo ngo-2012 2013 2014 sithatha imali sipha abantu sibashayisa olayini bonke labantu kade sebegona imali benza into abayikopela kuthina yabo into ukuchoma nje even istep isikhokhelwayo hambe kanje uthi anisho ngalo ukuthi bang yayishiwo leyo nto kukhishwa imali nikezwe abantu mehluko siyayichoma bese siyayivest namanje futhi baningi ngibanikezile nje o500 no200 ngibaya ngibenzela ama e-wallet inqwabe ukuthi awuthi king ngithi omunye angenze slim athi angifaka u5000 ngithi uyangijwayela ke lo ngivele ngimfakele u500 uyabo baningi ngibasethile uyabo baningi ngibasethile abanye futhi babonga futhi uyabo umehluko ngeke ngilongiveza ukuthi nginike bani uyabo so nje kubalekile nje ukuthi sikwazi ukuthi mawuphiwe into ukwazi ukubonga ayike uyabona ke bafethu liya seDubai yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nani bafethu liyantu ngiyacela ungakhulumi ngoba manje iyuphule kakhulu umoya wami le ndaba yaseDubai ngiyabona impela ukuthi uzama uthi ucela ngiyithinte leyo ndaba iyuphule kakhulu umoya wami le ndaba yaseDubai yokuhlukunyezwa abantu bedliswa indle kodwa ke ngizomthola ithuba ngiyikhuluma bengisakhuluma lezi ezishisayo uyabo bese ngiyaphinda futhi ngizokhuluma ngalolu daba lolya eziningi indaba engifuna ukukhuluma ngazo lana hayi ziningi indaba engifuna ukukhuluma ngazo yabo ziningi indaba engifuna ukukhuluma ngazo ngempela bafethu ake ngibheke imibuzo khona yini nangiya udala ingcebo Ntuli uthi thank you my king I'm watching you from Canada ngiyaphakamisa thank you mfethu ngiyaphakamisa nami yazi sometimes kunzima la ukuthi kodwa asabi into emnandi kodwa mina ngiyaye ngithi abantu ngithi ngiyabakhanyisela abantu into omunye umuntu avela afuna ukuyijika leyo nto ayibuka ngomqondo wakhe omncane omunye so manje sekufuna ke sonke sibe nemiqondo ulingana naye yabo bafethu ayikwazi ukulingana imiqondo yethu
ezinye izinto siyibuka kwenye level njengoba ngichaza ngithi nawe makukhona umuntu okuphe into u-appreciate ngayo yonke indlela. Ungasho ukuthi angifuni ngoba umuntu uma u-appreciate umnika imoral ukuthi akaphinde futhi akwenzele. Ngisho uhlabela amadlozi ekhaya, amadlozi kumele appreciate mawenze lo msebenzi bese ekhalisa into zakho ukuze uphinde wahlabele. Kodwa mawuzohlaba zishone phansi into zakho amadlozi angajabuli uzophelelwa amandla ukuthi wenze lo msebenzi. Kubalekile uku-appreciate nje. Yabo. Thank you my king kusho uDali Ngcebo Ntuli. Thank you my king, I'm watching you from Canada. Ngiyaphakamisa na ngiyalaphayana uNomfundo Hadebe uthi true siyaxinana abafethu akekho umuntu angaze amxina umuntu la. Asikhulumeni ivari bafethu siba vari abanye basicina bekhindile. Umuntu asicine ngomzimba wakhe uthi uyale avele umuntu ashuthe ebhikene uboka uthi hayi yena cha muhle impela kodwa wazosicina ngobuhle bakhe. Kuyaxinana bafethu. Lo muntu usuke naye as appreciator. Hayi ukuthi usuke eseqwayiza noma ezani cha usuke appreciate ukuthi uNkulunkulu ungakhinde kanje muhle umzimba wami ake ngiz appreciate. Yabo so awukwazi ukumgxeka lo muntu loyo kodwa hayi kodwa ukuxinana kuyaxinwana. Hayi kuyaxinwana bandla hayibo kuyaxinwa ayaxinwa lana nje kuyaxinwana la kuyaxinwana uyabo. So angathi nami bengabe umuntu engimsizile ejabulile wanginika imali mase nginixina kubhlonguphi ngoba ngiyanixina ngijabulile nginixina ngenyuka. Fanele kuyaxinwa nawe nje mawungaba nemali kahle ungabona ukuthi imali nje ingqondo iyenza ikhululeke umqondo. Imali kwenza ubone angiphathi ke mawuzophiwa awuphiwe. Hayibo. Mhlawumbe awubazi osisi makuthiwa banikezwe imali ngama Valentine bazi shutha beshuthile. Hayibo kuyaxinwa nabafethu. And mina ngiyatshelana ke mina ke angifuni ukuqamba amanga. Yabo. Angifuni ukuqamba amanga kuyaxinwana. Yabo. So manje kuvele kube engazithi nje manje angazi kunjani hayi. Futhi khona enqondo engicela ukuyichaza manje. Yabo. Khona lento eyayenzeka umuntu ayohlola. Lokuthiwa idalwa ziyakubanga. Ngicela ukufundisa namhlanje. Lento okubangwa yidalwa. Ngoba manje ngisho abantu abafufusayo abangazi lutho wathi unenkinga nje hayi idalwa umsamo yemfethu la kuchazele mina. Uyabona lento yedalwa ijule kakhulu. Uyabo? Uma ngabe abakomalume nabakababa abaphilayo bezoyibanga ingane bethi abakomalume ayizikuthina bethi abakababa ayizikuthina ngenkathi beyibanga abaphilayo nedalwa ke isuke zibanga idalwa zenza lento eyenziwa abaphilayo. Idalwa zilalela abantu abaphilayo mase ziyenza mawukhuluma. That is why as etamakholwa you must always preach into oyifunayo. Uyabo you must always mawuthandaza ube positive ngoba mawuhlala ukhala njalo nazi idalwa zigcina zilozikhala engabe ziyakusiza. Kanti mawuthi into ngizoyenza la ngizodlula la ngizonqoba idalwa zakho zikulwela ngisho noma kuthiwa liyaduma lenzekalani because lento ishoyo kufana nokuthi uyazithuma idalwa. Into eyenza abanye abantu bengaphumeleli bahlale becomplaina njalo idalwa noma zizama mase igcina iphela amandla ukuthi hayi siyazama ukuyenzela ingane yethu lokho esinamandla okukwenza yona kodwa isinikeza amandla iyacomplaina nje. Awucabange nawe mfethu umuntu uzozama ukumenzela into enhle avele athi wait encane kanje into embi kanje uyaphela amandla. Khona mfethu into kumele uyibonge noma kuthiwa incane kangakanani ngenkathi uyibonga idalwa zithola imoral. Yabo umsindo phakathi kwekhaya awufuneki umsindo ngoba umsebenzi wedala kumele ziphume ziyozama amadlela ahlaza enu. Ngenkathi nixabana uxabana nopartner wakho lekhaya idalwa azayi kofuna amadlela ahlaza sayilibele ukunilamula ngoba nixabana njalo. Hey lento kubangwa isebenza kanjani? Uyabona nje bengabe abantu abaphilayo bengakubangi abakomalume abakuhluphi njengobukini ayidalwa zilwi lapho. Azilwi.
Ubona ngani ukuthi liphi idlozi elinamandla? Ngoba ngengibeza umuntu afika afunde, umuntu enze yonke into, umuntu asebenze kuthi late othi hayi inkinga idlozi elingigadile elakomalume. Ayiqakelwa leyo nto. Ayiqakelwa. Abantu abahlolayo ngicela ukubafundisa namhlanje. Idlozi elinamandla yileli side othi mawunenkinga mawuya kulona bese liyakusiza. Uma ngabe manje wena kuthiwa awurejistile esikoleni noma ubizwe ku-interview, kumele ube nemali yokugibela uye khona. Ufonela abakomalume bathi asinamali, ufonela abakini bathi uzuyithatha imali. Obani abanamandla isayidi lalaba bazokunikeza imali. Uma ngabe ungadlile endlini uthinta abakomalume bethi hayi nathi asidlile la, uthinta abakini bathi nakho ukudla. Shuthi idlozi elikusupportile yilabantu othi mawukhala bese ukhala kubona bese beyaqhama nesixazululo. Kodwa laba othi mawukhala bangaxazululi, keep them away. Abakusizi ngalutho. Awubasondezi empilweni abantu abangakusizi. Awubasondeze empilweni abantu abangakusizi. Bengabe ngisho noma ngaba bandawonye, bengabe unenkinga abantu bakini bahlekise ngawe ngoba unenkinga. Lalela, ungabasondezi kakhulu kwabakini uqobo, ungabasondezi kakhulu uma besizakala inkinga yakho. Ungamane usondeze abantu bangaphandle laba othi mawukhala kubona abakusiza. Ngoba khona abantu abagcina kufana ukuthi banama families ngaphandle ngoba mawukhala ibona abakuzwayo ngaphandle. Kodwa bengabe unomfowenu othi mawukhala kuyena agquma hlali, mhloniphe lo mfowenu. Mhloniphe lo mfowenu. Uma ngabe unentombi othi mawukhala kuyona igquma ihlali, ihloniphe leyo ntombi yakho. Ihloniphe leyo ntombi ba. Ihloniphe. Yabo, ihloniphe. Ungayikhalisi intombi othi nje noma unkosikazi noma upartner wakho othi mawunenkinga ukhale kuyena uzungamkhalisi. Kuyenzeka ke kube indoda ekhala entombini noma kupartner, futhi kuyenzeka kube upartner okhala endodeni. Kuyenzeka. So ngithi ngiyicacise lento ngoba kuvele kusho kalula kuthi hayi ziyakubanga idalo. Uthola ukuthi ingane ikhuliswe umama kanzima, ubaba eyilahlile, seyindala iyasebenza, iqale yona ithi ngifuna ubaba. Uyabo? Ithi ngifuna ubaba. Lapho ubaba kanendaba noma ikhona noma ayikho, ngenkathi ifuna ubaba imthole. Beke yamthola. Baqhumana ziyaqala into zengane zishone phansi ngoba yindaba idlozi laka mama ebeliwa livuka liyaqala lehlelwa amandla. Lehlelwa amandla, ingane lehlelwa amandla okusupport ingane ngoba seyithola ubaba wayo ihambe kubaba wayo, kanti ubaba wayo useyayiphazamisa. Kanti ubaba wengane mayisebuye enganeni akangavele aye enganeni kalula kade engekho empilweni, akaqala abuye ngakumama. Noma bengeke basathandana kodwa abaqhumane, umama asho ukuthi ngokukhulisa ingane ngedwa kuwena baba ngifuna u1 no2 no3, ubaba athi no problem ayikhiphe leyo nto sekuyisibusiso ke leso ke. Baba uyikhulise yedwa, useyayithenga le yanto ukuthi ubeyikhulisa yedwa, kodwa ubaba angathi ngizohlangana nengane against umama kodwa umama ebeyikhulise yedwa. Kufuna kube nokubambisana abafethu. Nikubambisana. Balekile phela ake ngifunde ama comment. Nanga uNtuthuko Mkhize uthi ngikuthanda ngoba usikhulisa kuzo zonke izimo zempilo, ungiking womoya. Hayi mina lalela, umsebenzi wami mina wami ukulwa ngalezi zinto abasuke sebedlale ngazo abantu bethi bazokusiza bangakusiza. Belizwayo nje ngikhuluma amaqiniso amsulwa. Uma ngabe abazali bakho mfowethu bashona bengashadanga, usunamandla wena, ngiyakucela bashadise. Benza umcimbi omkhulu bashadise, umeme mawumema futhi ngathi nalabantu abanepower basemsebenzini wakho, icukuthwane, abantu abahlonipha ubameme babe khona. Yabo? Babe khona. Mase befikile ubabuze baphuzana. Yabo? Babuze baphuzana. Umuntu umthengele iwhisky ayifunayo. Ngoba ummemile phela ukwazi ukumema isikhulu bese uzosixina ngesiminoff. Uma ukwazi ukumkhona ungammemi, kodwa nje mawummemile mnikeze into ayidlayo. Uyabo? And mawenza umsebenzi bameme labantu phela ba relevant mfowethu, yabo, ukuze idlozi lakho lelo olenzayo lenze labantu bamemile aba relevant.
ukuthi baqhubeke bakulekelele empilweni kusetshenzwe kiwe phambili yabo musu ukwenza umsebenzi omkhulu bese umema ngempela abantu abazophuza isizulu badakwe balwe hambe kanjalo ukwenza umsebenzi akuhlangana abantu emcimbini wakho abazokwazi ukushare ama business idea emcimbini wakho yabo bazokwazi ukushare ama business idea. Qala nje sahlala emakhaya kwakuthi makunomsebenzi kubizwe bonke labantu abakwazi ukulima endaweni bonke laba abakwazi ukulima endaweni abalimayo nabenzani bahlangane ngenkathi kujatshuliwe abantu they are sharing numbers, they are doing what ngendlela ezahlukahlukene yabo, which is very great. Mawumema nje ukwenza umsebenzi mema abantu abarelevant emsebenzini, meme imanager yakho bameme bonke labantu bakubona ukuthi mawukini ubanakekela kanjani, then idlozi lakho lizobe selibasebenza labantu ukuthi bangaphinde bakudayise uyabo. Ngiya uayanda phakathi uthi King Bhaka batshele mkhulu, hayi ngiyatshelana mina we ayanda. Enye into engicela ukukhuluma le ndaba lethinta uKelly Khumalo manje ngoba sengiyikhulumile yommeli wakhe, ngasho ngathi ngizoyikhuluma le ndaba ethinta uKelly Khumalo. Bengifuna ukuyikhuluma yodwa kodwa ngizoyifaka manje, kodwa ngeke ngize ngiqede yabo, ngeke ngize ngiqede yabo. Into eyenza leli cala leli la Senzo libe indida ingoba imistake eyenzekile abantu basuke emqondweni bathi uKelly Khumalo obulele. Iyona ke into efike yadidisa ke leyo ke, basuke bathi uKelly Khumalo obulele. Kanti lento mayisingene kakhulu emqondweni kunokuthi kwenziwe a proper investigation, manje imqondo ivele ithi njo lapha. Kanti iqiniso lithi lapha ya sesiwazwile ama angle ahlukahlukene. Khona iqiniso lithi khona iqiniso elithi wonke umuntu uyavumelana ukuthi yebo isibhamu saqhuma ngaphakathi yabo, kodwa into engacaci ukuthi isibhamu esaqhuma sangena kanjani yabo. So ithi lento ke noma kuthiwa singene kanjani isibhamu, kodwa ngicela uyibuze ukuthi sikhona yini isibhamu engenzeka ukuthi siqhunyiswe uKelly Khumalo. Uma singaqhunyiswanga uKelly Khumalo isibhamu, yila kuqala khona into kushuthi lapho akadubulanga yena yabo. And bafethu ngicela siyibuye kanje lento, abantu abangayithathi lento ngenhliziyo abayi understand lento yabo, ngoba isibhamu siqhunyiswa ngoyena shuthi akuyena umuntu odubulileke kushuthi lapho ke yabo. Kodwa umuntu odubulile angamkhomba, ngoba phela mangabe kungena umuntu adubule angamkhomba ukuthi nangu umuntu odubulile. Nokuthi bengeka dubule phela uKelly Khumalo lapha ya, mawuyibuka kahle lento, hayi sitatazela ngentaka mina kangichemi mina, bengeka azadubule ngoba ngakusasa mhlawumbe wazi thina siyazi babe yakoshada benoSenzo ngakusasa. Kodwa ekuthiwa bashada emini washona uSenzo ebusuku, hayi nami ngangizosho ngithi uKelly obulele, ngangizosho nami ekuthiwa bashada kanti bazoshada ngakusasa. Sekubizwe ngisho labafana abasemlazo ukuthi abeze bazo witnessa njengoba kuyoshada kwa ayesekhona amaringi, kwasekukhona yonke into. Mhlawumbe awazi, mina ngiyazi ayesekhona amaringi, mina ngayibona iringi uKelly Khumalo ayeya kushada ngawo noSenzo ngakusasa. Kodwa lelo kusasa lelo alibange lisafika. Why lingafiki ikusasa lele kumele shade ngalo? Yingoba wonke umuntu osondelene nalabantu ubophile ukuthi ayingalokothi yenzeke lento. Ngenhlanhla kuMakaSenzo bayisholwa yena wathi ubengayifuni ngempela leyanto. Nenkosikazi kaSenzo nayo yayingayifuni ngempela. Ubaba kaSenzo wayengakufuni ngempela ukuthandana kwaKelly Khumalo. So kuboshiwe ukuthi ayingenzeki lento. Uyabona ke bakuboshiwe kwaze kwafakwa nento ewumuthi phakathi bafethu kuboshwa kwaze kuboshwa umuthi makuthiwe lento ayingenzeki bayoyenza ngakusasa.
hayi kwenzeka otherwise bafethu. Lento angizama ukuprotect abani kodwa ngisiza abalandeli bami uyabo ukuthi uma kuthiwa lapha unecala uKelly Khumalo icala lakhe kungabe lokuthandana noSenzo. 1 elakhe icala angaba nalo elokuthi ke athatha uSenzo amuse kubo. 2 elakhe icala kungaba ukuthi ukuthi mhlambi wake wambona lo muntu owabulala angasho ukuthi lo sengaba isono sakhe ke leso. Kodwa deep down yena adonse trigger athakufa umuntu noma akhipha inkabi athambana imbulali. Hayi ngisho isidomi ngesiyenze le nto. Wezoshada kuqala. Wezoshada kuqala. Manje amaphoyisa afika athi ngqo efuna ukubheka uKelly ukuthi khona icala nalo. Athi bengabefika kuKelly akuhlangani lutho. Avela buye esehlehlake manje. Esehlehlake manje. Sekumele kwenzekeni manje? Sekumele kubhekwe ngezi ngekujulile. Yabo. Uzwe kahle angikhulumi ngabanye abantu mina ngikhuluma ngoKelly Khumalo. Ukuthi okunye kwenzakale kanjani ngiyokhuluma ngomunye mase ngikhuluma ngaye. Okamanje ngikhuluma ngoKelly ukuthi kuthiwa uboshiwe ngeke ngibezwe abantu bethi kufuneka aboshwe uKelly akaboshwe uKelly. Ngenkathi nisho leyo nto nidukisa imimoya nidukisa umkhono nidukisa yonke into. Uyabo angiphiki kungenzeka ukuthi khona into esidlaliwe eJohannesburg kodwa umbuzo wami uthi wena ungabulala yini uzovuka kusasa umuntu aye kokushada. Uyabo sewumwinile sekulandwe ngisho abantu abazoba ama-strogent la eDurban. Ile inkulumo yami ngenzeka omunye umuntu angayizwa ngoba abantu bagcina into beyiphusha ngama emotion kanti akufanele usebenzise ukuthukuthela akusebenza ingqondo ukuze ukwazi ukuthola lento le efunakalayo. Yabo so bengithi ngiyicacisa nje leyo nto. That is why ngathi vele labantu abawu5 kuthiwa abanecala. Mina ngokwami ngiyabona vele abanacala labantu abawu5. Mina nje as King Bhaka abanacala ababantu futhi bazophuma. Uyabo ngaphinda ngasho futhi ngathi mase kuthiwa kubulewe akhoKelly Khumalo wathuma abantu ukuthi ababulale akhoKelly Khumalo futhi ekuthiwa wabulela umuntu ayikho into enjalo bafethu. Ayikho into enjalo. Uyabo so kumele kwenzekweni akwenziwe i-investigation bazotholakala abantu. Ngoba manje solo sithi thina uKelly ubulele sigcine sikhohlwa ngempela ukubheka ukuthi kwenzakaleni. Kodwa abantu ngibabonile ukuthi sebeyaqala ke manje. Bayayibona lento ukuthi hayi ukuthi uKelly ubulele. Uyabo ngizoma lapho ke kodwa. Yabo ngizoma lapho kwamanje. Enangiya lapha uSibusiso Magwaza uthi hey wenzama eyizidalwa sesaphela yiyo zonke izinyanga nezangoma ziyasiqina ngezidalwa ezisibangayo. Mfowethu ungatshelwa umuntu ukuthi ziyakubanga idalwa. Mangabe ubangwa uqala ubangwe abaphilayo. Uyabona bengabe nibanga ingane kuze kuyiwe enkantolo kuyiwephi isuke ibanga zidalwakhe. Kodwa khona ukuthi umama akasamazi nokumazi ubaba. Akasamazi shuthi ubaba le khona akalwi nomama akalwi nobaba. Ivele inyanga ziyakubanga idanga. Ubanga iziphi zingazani. Ngoba phela umama uma engamazi ubaba shuthi phela lezo dalwa azazani ukuthi zaphele laphi. Ubanga iziphi idalwa. Bafethu abantu abayokuqamba amanga babengabe behlola. Abayokuqamba amanga nje mabehlola. Sike sibabone nje amanga bavele bawakhipha ekseni kaBha kanti isicefe ngamanga lento uyayitshala kumuntu omunye umuntu ukuze ngingamuveki nempilo ngoba uthini uthi vele mina ngeke ngiphumelele ngibanga zidala emfethu ake uhambe uyosebenza awuhambe mfethu wena hlanganisa iCV yakho ake uapply isuse lento yokubanga zidala. Uyabo hawu uyohamba ufuna ngifuna ubaba umama akangitsheli uphi ubaba lalela njengoba umama engakutsheli uphi ubaba wakho bayazi kwenzakalani kubona kodwa ngenhlahla ngoba umsindo awukho. Hlonipha umama ke lokhona izwa yena. Ngiyabonga mfethu ngabe ungivuma kule ndaba yami. Ngiyabonga mawungivuma. Hayi ngiyabonga mawungivuma lento yedalwa nje lokuthiwa ziyakubanga ngisho kufufusayo wathi unenkinga umsamo ubanga zidalwa. Hayi suka khodalo ezikubangayo la. Hawu khodalo ezikubangayo la. Yabo hawu nangiya lapha yana hey
nange laphayana usiphiwe ezamazwide uthi King Bhaka nanga umhlengi laphayana uMaphoyiti Zulu uthi ngithi Bhaka yimina loyo nange umenzi sibonga konke uthi uthi thina sazi wena kuqala kungakazi nje lezi inyanga mbumbulu hayi lento bafethu thina sichomi kuyayichomekekela thina asisachomi thina yabona manje ngise bedroom yami namanje angikhe hotel ngise bedroom yami namanje iyona bedroom yami lapha awuyiboni kahle nathi bedroom yami ngise bedroom la yabo i bedroom le mangimeka nje khona izibuko zangapha ise bedroom kodwa just imagine ezangapha lezi zibuko ezangapha yabo mangiphenduka ngithi nasi ezinye izibuko nasiya yezangapha lezi yabuko yabo ngoba nginichomela ngezibuko kuyayichomekekela kona mina ngiyanikhombisa ukuthi mawuthi gaqa wishiye aircon lapha ngeke ngichome ngama aircon into zo 5000 cha ngikutshela mina ukuthi mawuthi izibuko ngapha ise bedroom mawuthi izibuko ngapha mawujikela ngale kubalekile phela contact ukulamba ebusuku yebo la uma ulambile unyuka ama steps uyoshona phezulu bese kuzothi ngapha kunemini ngizoyibiza ngani lento ngizothi imini kitchen eyala bedroom kunemini kitchen nansi it's a mini kitchen ikitchen ukuthi nje mangabe ngilamba ebusuku ngikwazi ukuthi it's a mini kitchen nangapha futhi mawuthi kwimini kitchen uphenduka ukuthi kunezibuko futhi nangapha nasi izibuko futhi yabo uphuma uyele mawuphuma uza ngapha hayi ukuthi siyachoma mawuphuma uza ngapha nakhona futhi kunezibuko futhi nasi lemva kwami futhi nasi isibuko mawuphuma uza ngapha yabo mawuphuma uzodlula la i dining room yala nansi nayo futhi nansi i dining room yala yabo i dining room ingaphandle la kukhanya khona ingaphandle kwe dining room yabo i dining room yami yasekamelweni anginangane ingane zingane phezulu estairs yabo i dining room yangapha yabo so nje ngithi ngicacise nangapha futhi dining room yakhona khona i TV yakhona dining room nathi TV yale dining room yabo lapha la kukhanya khona i swimming pool le yaya so siyachoma ke lapho asichomi nakhe ngiyaphenduka nakhe yabo sengiphindela khona ke ekamelweni iphethe mina konke la ithi territory yami nakhe yabo territory yami yabo so nje asikwazi ukuthi hayi kuyakhonywa hayi asichomi yabo mangigeza nakho nakhona futhi la kunezibuko zakhona nazi izibuko zala ibathroom nazi ibathroom yebo nansi ibathroom isurround yezibuko zakhona nansi bathroom yami isurround yezibuko zakhona yabo ngiyakukhombisa nje naku sinki lokugeza izandla nanke nawo futhi unesibuko sakhona nanke nansi ishabe eceleni lapha nayo futhi inesibuko sakhona safa kuyibuka la yabo safa kuyibuka nansi closet lapha nansi closet le nayo futhi nezibuko zakhona nasi so ukuthi siyachoma yabo manje abantu ukuthi mawukhuluma kahle mengathi uyachoma asichomi ngicabanga lo onomona bebuka izibuko kanje kuphenduka ukuthi ngazithini inhliziyo lapha iyalwa yabo kune fridge la khona nanti la ifridge la khona yabo nanti ifridge la khona la nekamelweni ukuthi nje bengabe ebusuku yabo makwenzekile ngilele mase ngiyanqena ukuyangani nanti ke incane khona incane light izokombhedi ifridge la khona liphi nanti incane ke liliya incane nje bengabe ngilele ngilula isandla ngidonsela ngalo ngiyali yabo
So nje ngithi angicacise lento uyabo ngicacise le nto isafe ke la yabo ngicacise le nto so kubalekile nje ukuthi ngalokho shonwa le yabo asikwazi yabo ngesivezeke ukuthi kuhlalana ngeziveze kuhlalana yabo so ngithi nje hayi ke ngibabonje abantu becabanga ukuthi mhlawumbe kanjani hayi thina bangazosiqina ngento abangayi understand igama kubhaka isibongo nzamba bathi ngihambele bathi ngibayela bathi ngizenzile bathi wathi upha kudakwe yini mfana omncane wabhuqa imizi abafakazana ngothanda lata ngemetshise bathi ithuluzi angihambi nalo ngilifice ensimini angihambi nethuluzi yashiya nanka amathuluzi lapha ngiwafica ensimini angihambi nabo anka lapha ngeke ngilongivela amathuluzi ngiveza amathuluzi ale ekhaya ke wonke koze kuthiwa hawu wasivezela into enje manje amathuluzi ngizowafihla amathuluzi engiwaveza yabo nanga usisi sibanyoni is talking Bhaka siyabonga information enhle yabo mina ngifuna abantu mina kunindi ifuna le ndaba mina bafetha ngifuni abantu beloko manje kuthiwa hayi abantu nje mina banje la mina ngifuna nje babe updated kahle yabo ngoba mawuthi umuntu uyabona masezi umthetho usebenza ngobufakazi once wathi uKelly wabulala sebona emqondweni it's either uthumela inkabi noma udonse itrigger isibhamu kusaba kabi isibhamu akayidonsanga itrigger yabo akunye nokunyeke sesiyokukhuluma ngelinye ilanga mangabe ukuthi lapho usafuna ukungibuza imibuzo ungangibuza noma yini okunye senda kuphendula based ukuthi ungibuzani singakuphendula ke yabo singakuphendula ke awu madoda nangiya lapha yana ukhumbulani Gumede Katawu uthi thank you King Bhaka I am a premier advisor because of you now at times I change I'm applying for a new position thank you very much lapho Gumede Katawu mfethu nanga lapha yana ulingwame Mantshoshane uthi who is the mastermind in the case of Senzo Meyiwa uyangibuza manje uthi who is the mastermind osho ukuthi ubani ungqondongqondo kule yantu leya kaSenzo Meyiwa cha okwamanje bengisaphendula ukuthi masithi bengisakhuluma ngoKelly ngizophinda futhi ngikhulume ngomunye wayesendlini yabo ngizophinda ngikhulume ngomunye ngizophinda ngikhulume ngomunye futhi wayesendlini ngizokhuluma ngaba bonke ukhumbuleke mina ngifihli lutho mina ngizophinda ngikhulume ngomunye wayesendlini okwamanje bengisaveza uKelly ukuthi uKelly as a person umsulwa ngizophinda ngiye komunye wayesendlini ngibheke ukuthi masithi sibani wayekhona umsulwa yini yabo so sesifike kodwa lesiya khona kodwa sifikile lesiya khona hey kubuhlungu ukukhethela ingane umfazi asiyekeni bazana washaya wesiphiwe ezamazwide ningalokothi bafowethu ingane yenu nidecidele ukuthi ayithandane nobani ayiyeke bani ningalokothi ngoba mawumzali waqala wayibopha inhliziyo waqala waze wathi lento ngifuna yenzeke uthuma idalwa ukuthi azambe ziyoyivala angiphathi mawuzobuya uye kumuntu ke wesintu uyenyangeni uyothi akufuni lo yamshado thina sibabonela abantu bethakathwa kuthiwe ethi umuntu angifuni lo muntu asebenze athi umuntu angifuni basebenze ufuna bahlupheke athi umuntu emsebenzini ngoba khona obophile aginqike nemoto akini sebenza lezo zinto almost every day kumele ingane yakho mayithi ngiyamfuna ubani iyeke ngoba ngenkathi wena uyivimba leyo nto uyayilimaza ingane ngisho ingane yakhe ingaba isitabane siyeke sitabanele musa ukuthi hey wena ngifuna amantombazane ngoba mawenza leyo nto izozibulala noma izokushiya umzali usale wedwa uhlupheka uyabo awikhetheni ngisho ingaba lesbian awikhetheni ingane yakho awikhetheni ingane yakho uyabo awumkhethela umuntu partner bengabe semdala don't make mistake abazali inkinga bavele bafune ukwenza ama mistake omunye umzali avela afuna ukugada ingane yakhe isine ingane ezu3 izen kodwa still usayigada ukuthi yapi izobuya nini ayenziwa leyo nto
Hawu. Na ngiyaphayana uthi ubani lo ungabuzethi Mngcizi uthi kunini ndiyifuna le ndaba. Hayi bafethu ngiyanitshela mina la. Ngiyanitshela. Na ngelaphayana usikhumbuzo enhlakanipho umpendulo uthi sawubona mfokanzama awuvule izinto zami mfethu bathi ngihambile ngibonile ngizenzile sikhumbuzo ngiyakutshela mfethu prepare kahle wena bese ulungisa kahle it's either ama-CVs noma ama-business plan noma yini yakho then usubmit mfowethu mase usubmitile bese uyasithintaka ukuthi into yakhe iyadila yini bayayivala yini noma benzani bese siyayivula uyabo asithi masivula thina nawe ubugijima yabo manga uzamile Sinembeke uthi King Bhaka ngithi nami wola lapho nangiya usandile bless uthi ukhuluma isimo sami qobo King Bhaka ngikhuliswe idlozi lo malume mfethu njoba ukhuliswe idlozi lo malume bakunakekela bakufundisa bakondla lingabi khona ilanga oyovele uthatha isinqumo uthi hayi sengifuna ubaba uyabo uma ngabe ebuya ubaba umama akaxhumane nomama bese ekhiphi umama bese ebuya ubaba akangabophi inhliziyo athi ngufuna angayenzi leyonto angayenzi kodwa akasho ukuthi ubaba ngalungisa kanjani ngoba ngekusuku uthi wakuzala ubaba yina ekumele ayenze ukuxolisa nayo yonke into ubaba bese yayenza leyonto bese ukuze ube nesibusiso sika mama ngoba ukukhulisile ube nesibusiso sika baba mfowethu uma ngabe ukhulile wafunda wasebenza awusishintshi kalula isibongo sewuthi sisengifuna uba usibani bani ngoba usishintsha isibongo yonke lento kade uyenza ngalesibongo iyaphela sekumele lesibongo osuya kusona kumele kuqale phansi yonke into usuke usufana nomuntu ozelwe kabo ozelwe qala phansi emnganeni yabo nange laphayana nanga laphayana uzamile Sinembeke uthi ngithi King Bhaka laphaya nangiya yabo manje ngoba ungangayifundi lento ibuye izenzele ngendlela yayo nangiya uphumlani uthi uyanina medilova my king hayi khululeka mhlawumbe namanje ngisendleleni ngiyakhona nje ngiyafika but bangangiboni ukhuluma iqiniso usiyana kusho uSinthisi Mhlongo nange laphayana uTsepo Maduna uthi akukho okufihliwe okungeke kuvele ukhuluma njengami ke baba wami lapho mina akukho okufihliwe ongeke kuvelwe laba nje abawu5 labaya kusewukudidisa nje liyovela one day iqiniso mina ngicela ukubuza ngadlula nangu umJ Mkhize uthi ngikukhonzele ukuthi ukhuluma amaqiniso wodwa Mr King Bhaka uyangiphilisa ngifuna ukukhuluma nawe mfoko kusho umlindosi Maxia nange uthamsanqa ngide uthi bathi uBhaka inkosi uqobolwayo awudanki mfowethu nange usakhile magaye uthi ayi Bhaka kwakumele ube umsakazi awukushuthi nginevoice emnandi thank you very much my brother shuthi one day uyongizwa ngigijima nawe eradweni nje ngiyibeka ngithi njengamanje na ihora lesishiya galombili njengamanje na sengizobiza umsakazi osibani sigijime nawe hayi khulileka yonke into lesikhathi sayo mfowethu kodwa angifuni ukuba umsakazi kodwa mangaya khona nje ngabe ngiyophusha nje izinto lezi naleziya zokusiza abantu hayi ukuthi ngiqale phansi ngithi ngizoba umsakazi funa sidedele abantwana abathola ithuba basebenze bese beyahola thina siba support ukuthi into zaba zihambe kahle nangiya umthoko omnguni uthi Bhaka nangiya laphayana usinde okupara uthi cela ukukhuluma khuluma isibusiso kumina baba sekunjalo uNkulunkulu uzokubusisa nangiya umphathisa Junior Ncube uthi asizwe lo munye owaye lapho endlini khulileka baba ngizoya komunye futhi nakhona ngizokuchazela futhi ngithi omunye unecala yini so sesifike la siyakhona kodwa ukuthi okwamanje uKelly khumalo ngimkhipha phambili akanacala Bhaka ngiyakuzwa mina khuphuka lapho nangiya usipho sakhe ngubo uthi salute King Bhaka ngiyakholela kuwena bra wami ayoba nangiya umlindo makia uthi uqinisile uma ungamakethe okhosini ungaphuma phambili awu ngiyabonga mlindozi nangiya uvela gawu uthi my king mina ngifuna ukuyokwakha ngakulo mama kodwa angikhululekanga khona ufuna ukuya ngakomama kushuthi kwakha khona nangiya uLucas Mashobana uthi mina ngifisa ukuba nemali eningi nangiya uMalusi Max uthi Bhaka ngiyakuzwa mina khuphuka lapho nangiya lapha yana mina nanga lapha yana
uMandoza Sibanga uthi King Bhaka nangiya uthula dunala thula du kodwa mntanami uthi cela ukuzogijima nemophu lapho King uyafesa uthula du awufesa mntanami kuzoba njalo vele bawu3 oanti ngathi uzofuneka wes4 ozosiza nje la ngathi uzofuneka mina ngicela lusito lwakho mkhulu King Bhaka bangebele imoto okay sokhuluma nompumelelo Ndlovu Mphashi uthi ngicela umntanami athole umsebenzi nanga lapha yana ubafana Ntobeko Gcwabaza Mfene uthi ngithi Bhaka nangiya undlazi itembe kamanzini uthi nawe nje ngithi salute nami ngithi salute ukuthi yes mfethu lapho ukhona nanga phana uClifford Tembe uthi Bhaka ngicela impumelelo nangiya uDlamini Mbhekeni uthi mine ngicela lusito lakho hayi cha suka nemadoda igama ngoBhaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile nangu nompumelelo Ndlovu Mphashi uthi ngicela umntanami athole umsebenzi khona abantu abavesa nekuphinde kawabo nje nange ubalelo yana umhlekizini Nhlekelele uthi ngithi King sengikhulume kakhulu sengikhulume kakhulu madoda suka nini madoda igama ngoBhaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile yes madoda zigijima ngampela awuthi zigijima ngampela buka abantu bajabule kanjani mangikhuluma iqiniso ukuthi manje into eshaya abantu izinto abantu bavele bazithathe ngenhliziyo kanti khona into engafanele uyithathe ngenhliziyo khona into efuna kuyibuke bese nawe uhlanganisa u1 no1 bese sifuna ukubambisana sithole ilento isolution and nabe ngiyacela mfethu mangabe icourt ithe fika ya mfethu wami uyabo ukuze ungabukiswa ngawo ngosuku lokugcina ungabukiswa ngawo ngosuku lokugcina ya nje mayikubizile inkantolo iyahlonishwa yabo thina nje boking Bhaka sisebenza ukuthi ingazi nje kufike lapho ukuthi sibizwe yinkantolo sisebenza leyo nto ke thina ngazi ukuthi King Bhaka uyabizwa enkantolo hayi kufanele yabo lokho bekwenzeka manje ukuthi bengilwela abantu hayi kodwa kuthiwa khona into wrong engiyenzile ngoba naye lo yammeli ubengabizela ukuthi khona into wrong bebizela nje ukutrespass uyabo ukutrespass uyabona uma ummeli uye la ngafanele uye khona ngoba uqoqa ubufakazi ukhona umuntu uzama ukumsiza into kanjalo leyana hayi ukuthi khona icrime ayenza cha akho crime ayenza kuzimalanga le kuzimalanga yabo manje into ibivele kuthiwa hawu inkingo sibanibani owenza ukuthi wonke umuntu athi yabo kanti kuthiwa sekuqaleni lento nje sayixoxa ukuthi guys angingathathwa ngenhliziyo sizoyibamba yabo soyibamba nangi uLucas Mashobana uthi phezkwethu awukuzimalanga ngiyakuvuma thank you lapho Lucas yabafathi bengabe sibambisene kanje ayikho into engasinqoba masibambisene ayikho ungabona abantu benqobeka yilento zabo nje zokuvesana kalula bavela abantu bahlukane phakathi kungabanjiswana makubanjiswene nje akukho ukunqobeka lapho inini enqobayo manibambisene kodwa bangabe nizothi nifuna inhlanhla kodwa nina enikulomuzi enilendlini anizwani nodwa bese edakiwe omunye udakelwa kabanye kuyaxatshwana ingane zimhlonipha abazali ingane abasayithathi serious izibusiso uzosithola phela kwaphela impela bafethu ihamba ngezibusiso yabo kodwa le yanto ke eshiwe ubaba lapha umkhize Marisburg ukuthi ungabenzeli abantu umsebenzi hayi bekufuna le yanto leya safuna sike sibonane akayicacise kahle ngoba ubabeke imhloniphayo lo yabo
ubabe ngumhloniphayo lo and ifuna sibagqugquzela abantu ukuthi amacala abazali ekade befisa ukwenza ngenxa yamandla bangabanawo abantwana bawalungisi ngoba ekugcineni bafethu ngeke siqamba amanga silawulwa idalwa nje ezogabhadiya idalwa bese zilawulwa uNkulunkulu uyabo idalwa. That is why mengabe nje ukhuluma ngoNkulunkulu wenza umsebenzi wedalwa ubelula uyabo. Nalento uyabo khona lento le uthola ukuthi umuntu uzolekethi hey King Bhaka ubani wathwasaphi. Hayi mina ngifuna abantu bangibuze ngathwasaphi mina King Bhaka wathwasaphi ngangibuzi leyo nto mina ngoba kahle kuthwaswaphi kanti ikhona into efuna sikhuluma iqiniso straight talk singaloshola nale abantu aba-understand kuthwaswaphi. Kuthwaswa ebusuku lele uphuphe uyiphuphe impande idalwa zakho zikukhombise. Yes, uma zikukhombise ebusuku lele uyavuka kusasa uyayenza lento zibonakalisa idalwa. Ingakho umuntu beyothwasa uthi idlozi lami bethwasa umuntu idlozi lona elithwasisa umuntu. Bengabe usuhamba uya kumuntu oyinyanga uyothi akakusize ingoba usukufuna akulekelele ukuthi akucacisele la wena lithi malikhuluma nawe idlozi lakho unga understand khona. Kodwa kuye uxabane nenyanga ngoba idlozi lakho liyakhuluma kuwena ebusuku kwesinye isikhathi inyanga ivisane isho okunye okuwrong kugcine kuxatshwana uthola umuntu esexabana nogobela wakhe kanti kusuke sekuwrong mawusuze wanogobela mawusuxabana naye awuxabani nogobela ngoba ugobela usuke lento yasedlozini understanda kangcono kunawe futhi ugobela usuke sekukhona izimpande asekudlise zona wena zikho izimpande oyidlisa ugobela so bengabe usuxabana naye useyakwazi ukulawula. Awuxabane ke nomuntu okwazi ukulawula uyabona nje mase umuntu ekudlisa impande esekudlisa impande umuntu wakwenza ngokwala esigodlweni sakhe awukwazi kalula uthi awusazwani naye ngoba usukuphila yena ngaphakathi. Ingakho umunye ahambe athi hayi ngaya mina kuthwasa bafike bantshontsha idlozi lami wawuyapi wena ngaphela idlozi lakho wakufuna likube nendleko ukukhombisa ukuthi cha uphuphe ebusuku lithi no ungayi lapho. So thina ke bo King Bhaka sikuleli izinga leli hayi noma iliphi izinga asikho ezingeni lokuthi ngathiwa siyothwasa emzini umuntu. Awucabanga King Bhaka sekuthiwa nangu lapha kuthiwa kavuwe ngo3 hayi into leyo enabantu abasuke bengakwazi ukuxhumana nedalwa zabo bese yofuna usizo. In fact usuku yofuna usizo enyangeni ukuthi idalwa zami ziyakhuluma kodwa understand izithini sekubele kutolekeleke inyanga ithi idlozi lakho lithi ayisho inyanga ukuthi idlozi lami njengenyanga lithi ithi idlozi lakho lithi ufana nomuntu oyiqashile inyanga ukuthi ayikutolikele ibisikukuphulela lona idlozi ngoba wena ukwazi ukuyikuphulela wazi lutho. Kodwa khona abantu banamandla abantu angakaze bayekothwasa banemali banayo yonke into khona umuntu ofike zambe kahle into zakhe zambe kahle edila nedlozi lakhe qeda yekothwasa vele ibhede into zakhe bakhona abantu abanjalo idlozi zakhe vele edini lithi wena sikwenzela yonke into usuyahamba uyale ithini esifuna ukuthi nokuthi uyabo. Kodwa lento ngiyichaza kahle ngelinye ilanga sengicela ukuvalelisa manje kusasa ngizobe ngise East London nge-East London kusasa base East London nje ngizobe ngikhona kuzomela bangifonela base East London noma bangisendela uWhatsApp ku 0798130260 ngizobe ngise East London kusasa yabo ngizobe ngise East London. Thank you very much ngicela ukuvalelisa manje papa yini